Sibingelele mhlaba, sibingelele isizwe, sibingelele usibukele ngalesikhathi. Lokhulumayo ke lo washo wathi la Ejolivet uzoshiya uMakhosi Sibiya. Ngathi la Ejolivet ngizoshiya uMakhosi Sibiya. Uyathanda kawuthandi ukhona uMakhosi Sibiya la Ejolivet. Uzosiza abantu abaxakeke, hayi wena ongazi ukuthi ulandani enyangeni noma kumuntu osizayo. Uzosiza wonke umuntu akakhethi, abamhlophe, abansundu, abanjani, abanjerere, abanjururu, abamaraha, abamareheni, usiza lonke uhlobo. Uyabona nje asikaze silale kunzima kuyabanda Ejolivet kodwa sibhizi sakha isiwasho sezimanga. Kodwa ubani ikamera siwasho mama Makhosi? Umlilo kaDedamthakathi. Umlilo kaDedamthakathi. Isiwasho lesi esisenzayo njengama sazenzela ngithi. Yebo mkhulu. Uyabona senza isiwasho sikaDedamthakathi. Ohlushwa nje umthakathi akagijima Ejolivet. Mayifika Ejolivet afika fonela uMakhosi Sibiya. WeMakhosi Sibiya kufonele kuyiphi number? Ku 071 024 3035. Awuyiphinde le number? 071 024 3035. Ay uma nje ungakutholi ukulala, uma kunento engenzeki kahle, isiwa akusemuthi lo. Uthi nje ucela umlilo kaDedamthakathi. Uthi nje ngicela Makhosi ngifonelele ukucela umlilo kaDedamthakathi. Sikhuluma ngomuntu obona kwezothando zingahambi kahle. Sikhuluma ngomuntu osebathe usebenzisa umuthi ethi umuthi kawusebenzi. Asikakhulumi ngomuthi. Siyokhuluma ngomuthi mase singena la. Ngoba vele konakele namuhla ngizombeka ebusuku, ngimbeke mina. Angimbeke mina. Uyabona nje kumanje uthukile. Kodwa ngithi mina sekunjalo. Wonke umuntu ofuna usizo uyatholakala uMakhosi Sibiya la Ejolivet. Ithi number uyiphindi number 071 024 3035. Uyayibona le number? Ngicela uyithathe. Uma uzizwa ukuthi uxakekile noma udinga usizo, sondela phela kuMakhosi Sibiya. Nikhulume nibonisane uphile. Uyabona lesiwasho lesi. Sigcwele umphongolo nje lesi. Umlilo kaDedamthakathi. Lesi siwasho sitholakala kuye kuphela. Umlilo kaDedamthakathi. Wena woza baxoshile emsebenzini, ufuna umsebenzi, ufuna ukwenzani, mina ngizombeka. Yindaba uthi asenze lesiwasho, yini ofuna ukuyenzela umphakathi, yini ofuna ukuyenzela isizwe ngalesiwasho? Ngifuna wonke umuntu osebona ukuthi imithi mhlawumbe ayimsebenzeli, othi nje usefuna ukuthi akasebenzise isiwasho, afika azosithatha lesiwasho asisebenzise. Okay. Mina yazi ngifunani? Ngifuna ngalesiwasho uMakhosi Sibiya akhombise bonke abantu ukuthi impande zomuthi ziyababa ziyashiqula. Manje ngifuna ukuthi akhombise wonke umuntu ukuthi noma ngabe sekukhona lento ekhona esizweni kodwa belaphi basekhona, abantu abafuna ukusiza abantu basekhona. Nasi isiwasho, gijima wena Ejolivet, gijima ungayibambezeli. Ungezwe abantu bekhuluma lokhu, isintu sidala ngisho kubo labo bakhulumayo. Isintu sabekwa sadalwa ngumdali. Isintu silekelela futhi akekho umuntu obiza umuntu ukuthi akagijima enyangeni. Kodwa isiwasho lesi sisiza umuntu ozibona yena inkinga yakho msalofu ukuthi hayi mani mina ngiyawudinga umlilo kaDedamthakathi. Bese thathe zame lekelela impilo yakhe. Phela mina ngugogologo
ugobile saluka sempondo uvuma izizwe nesandla sembethizi nomhlaba. Hey, ngithi ngehlale kunje. Ngisho ningakwenza konke nikwenza nikhulume nikuthandayo, simile njengamanje. Sise Ejolivet, sithi thina njengamanje. Kuyathakwathake ke manje. Nawu Makhosi la Ejolivet. Ngiyaxolisa madoda, ngiyaxolisa. Ngithanga ngimbeke usuku lokumbeka ke namuhla sekuyaqala ke kuyashuba. Kuyaqala nje ibhenchi lalandela. Nawe ungeza sikuphakamisela umsebenzi wakho. Kodwa uze kwazi ukuthi isintu into endala, into edinga ubekezele. Ngeke nje uvele ube nomlilo kadeda mthakathi ungazange wabonana nezinsizwa osigadla senyama esafele emazweni ondaba. Ngingena yonke izwe, ngena lonke umhlaba, ngena yonke indawo mina ngiphethe impande, ngithi impande ezomuthi zababa zishushuqula. Mina ngile namuntu khohlo engikwaziyo ngithi akhala impande mina kuphela. Na umlilo kadeda mthakathi sila Ejolivet njengamanje sithi wonke umuntu ayifuna kusukela manje sengafona. Awuyibize kakhulu le number wabantu bawuyibangezwe emadlebeni. 071 Yeah. 024 3035. Umlilo kadeda mthakathi la Ejolivet wonke umuntu ofunayo akasondele alekeleleke azotesta nje ukuthi ngempela into okuthiwa isiwasho siyaphila yini. Isiwasho nje ayimuthi azotesta. Mina ngithi mina Makhosi umuntu akayitest into uzabona amandla akho. Angakukhulumi kabi angakubonanga. Angasho ukuthi wena wazi lutho angazange abona amandla. Nanka amandla deda mthakathi bizinamba kokugcina ngiyabaleka manje kuyabandla Ejolivet safuna ukulala khona la. 071 024 3035. Nifike nje emphakathi waseJolivet nizozitholela isiwasho udeda mthakathi. Umlilo kadeda mthakathi. Kunjalo kusazoba njalo futhi ngekuhlale kunje. Siyabonga.